Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande ukubingelela ngondlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Muhle uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, siyambonga ngezinto asenzele zona. Sisakhuluma ngazo izibusiso nokumbonga. Masike sime nje uthi uqalaze emuva. Ubuke izinto akwenzele zona kuze kube manje. Ubuke ukuthi aziziningi yini akakwenzele zona kunalezi ezibuhlungu wena ozinakileyo. Hhayi ake ucabange nje uzinike ithuba. Yazi-ke ngoba nakho sisenkonzweni mhlawumbe uzukuzinika ithuba ngokwanele. Mhlawumbe kubiza ukuthi uzinike ithuba ntambama mhlawumbe usulala. Ukhumbule amazwi asho uJobe laphaya ku-chapter 2. Ethi unkosikazi wakhe ku-verse 9. Usabambelela ekupheleleni kwakho na? Thuka uNkulunkulu ufe. Kepha wathi kuye, ukhuluma njengalokho owesifazane oyisiwule kukhuluma. Sokwamukela okuhle kuphela kuNkulunkulu, singamukeli nokubi na? Kusho ukuthi nokubi siyakwamukela kuNkulunkulu. Kodwa kubiza ukuthi simbonge ngoba konke kuyintando yakhe kuKristu Jesu ngathi. Kuhle simbonge. Hayi ngibamba amatoma angakakhuleki. Angakakhuleki. Ake siguqe bazalwane. Sikhuleke sibonge uNkulunkulu ngosuku. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu nomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Ngisondela kuwe nangawo lo mzuzu nebandla lakho lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nebandla lakho elisekhaya lezwi. Siza kuwe Nkosi ngawo lo mzuzu ngezikhathi ezihlukeneyo ngokwethuba lalona loyo efonini yakhe ukulalela inkonzo. Siza kuwe ngazwi linye sithi Nkosi siyakuthanda. Sithi uNkulunkulu wethu siyabonga, siyakudumisa ngokusithanda kwakho. Njengoba ushilo ezwini lakho ukuthi wena wasithanda kuqala, wasuyasibeka ukuba sithele izithelo nezithelo zethu zihlale, ukuba noma yini esicelayo Baba senzele, uJohn 15 verse 16 and 17. Siyakubonga uNkulunkulu wethu nomusa. Siyakubonga moya kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyacela nangaso lesi sikhathi ube kanye nathi kule nkonzo, ngoJesu siyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi bangcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu asiqhubeke sesikhulumile naye. Sifunda izwi lenkosi abaseThesalonika bokuqala chapter 5 so ku verse 16 to 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli uprofeta. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde abaseThesalonika bokuqala chapter 5. Sasuka ku verse 16 sagcina ku verse 22. Ngikhunjuzwe ukuthi ngikhuluma ngokuthi nokubi masimbonge uNkulunkulu. uJobe uthi siyokwamukela okuhle kodwa uNkulunkulu singakwamukeli nokubi. Asingiyakhumbula ukuthi angakalifundiswe, angakakhuleki. Bazalwane, kuNkulunkulu samukela konke, kodwa konke kuyintando yakhe kuKristu Jesu ngathi. Konke akwenzayo usuke efuna ukuprova something. Wakwenza ngamavomu ukuvuma ukuthi uSathane alinge uJobe, kushawe zonke izinto zakhe, ngoba wayazi ukuthi nami nawe sizolingwa ngokuqhubeka kokuphila, nabanye balingwa, sathola amandla ngokuzwa indaba kaJobe. Ngaleso sikhathi futhi mhlawumbe akazange yazi uJobe ukuthi indaba yakhe ilotshela ukuthi size nathi. Nawe usangaba senkingeni,
kanti uNkulunkulu ufuna ukukhombisa omunye umzalwane ukuthi uyasebenza usemsebenzini ngawe nangaye lo mzalwane ozobuka wena ukubekezela kwakho abeseqinisela kugijima ibanga lakhe. So ngakho bazalwane, maHebheru 12:1 uthi silokhu sinefu elingaka lofakazi. Sinefu lofakazi, labofakazi abanye babo basishayela izandla, basijabulela ukuthi siyaphumelela ensindisweni, kodwa abanye babo baphatheka kabuhlungu. Abanye babe kudwebela ulayini bathi hawu lo uzofa, ngeke uphele u6 months esewile, lo uzowa lo. Waphela u6 months, waphela unyaka, yabalwa iminyaka zahlehla idlati. So khona lonke uhlobo loquqaba olusigadile. So wena hlala kuJesu, ukhohlwa umuntu, gijima ubhekile kumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Ngakho-ke kukho konke masimbonge uNkulunkulu, ngoba konke okwenzakalayo kithina kuyintando yakhe kuKristu Jesu ngathi. Yafisa siliqonde kakhulu leli zwi, sili-understand. Mhlambe nabanye bayoyeka ukudimanda izinto kuNkulunkulu. Woba umholi wekhaya lezwi, uyidela indaba. Khona abantu abadimandayo la. Umuntu akutshele kahle athi baba Nsibande, ngicela ukhulekele u1 2 no3, ngiyayifuna lento. Uvela ubonde, yazi umuntu uyifuna kimi lento kanti akumina engiyenzayo. Mina wami umsebenzi ngiyakhuleka nje uJesu enze. Athi uyayifuna lento. Yabona ngamangalelisa amanye ama-VN la, ningamangala. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kuzo zonke lezo zimo uyangilonda ngigcine. AsekwiHubo 103 uverse 2, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Masimbonga uNkulunkulu singakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Besikade-ke sikhuluma ngoverse 4 wecilongo levangeli unumber 118. Othi impi isashisa qina, uthi ngo, ungesabi, nanguJesu unawe. Nazi izingelosi zokuphatha kahle, zokuphatha ke zokuyise kahle ekhaya lakho. Iy'ngilosi zisiphatha kahle, zisisa kahle ekhaya. Sikhulumile ngamaHubo 91. Sayithinta indaba yokuthi ngokuba uyalezi ingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ey'ndleleni zakho zonke, ziyakuthwala ngezandla ungaqhuzuki ngonyawo lwakhe etsheni. Ziyathwalana ingelosi bazalwane, futhi azikuthwali kuphele lapho nje kuphela, zikuthwala zize zokufaka ezulwini. Angazi noma ukwazi lokho, zikuthwala ziyokufaka ezulwini ingelosi. Zamthwala u-Eliya. U-Eliya esezohamba ephelezelwa u-Elisha, basuka eGiligali baqhubeka bahamba. Labefika khona kokuba nabaprofeti abancinza u-Elisha, uthi uyazi ukuthi inkosi yakhe izosuswa kuwe? Athi yebo ngiyakwazi, thulani. Adlule kwenye indawo, mangaphazama iy'ndawo zaze zaba u4 noma 3 angisazi. Kodwa indaba engithatha kakhulu ukulapha kuMakhosi esibili chapter 2 verse 11. Kodwa kwathi beselokhu behamba bekhuluma, bheka nansi inqola yomlilo namasho omlilo. Kwabahlukanisa bobabili, u-Eliya wakhuphukela ezulwini ngesivunguvungu. Elisha wakubona, wamemeza wathi, baba, baba, nqola ka-Israyeli nabamahashe bakhe. Akabe sambona futhi. Lawo mahashe ayigitshele obani? Ingelosi. Inqola yomlilo nabamahashe omlilo bamthatha u-Eliya bamfaka ekhaya ezulwini. Bamthatha u-Eliya. Yingakho-ke iHubo 91 lithi uyoyaleza ingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ey'ndleleni zakho zonke, ziyokuthwala ngezandla ungaqhuzuki ngonyawo lwakhe etsheni. U-Eliya-ke yena zimthwalanga ngezandla kuphela, zamthwala ngenqola yomlilo namahashe ayewumlilo. Akho Sathane wasondela lapho. Yabona kodwa ukuthi sibakhulu bafowethu. Sibakhulu sifuze uJesu Kristu inkosi yethu.
eseGetsemane ekhuleka zehla ingelosi, yehla ingelosi yamqinisa. Yikho ingelosi ethi izosithwala, uzoziyaleza zisithwale, but ungalenzi iphutha, sikhuleke engelosini. Hhayi, asikhuleki, sikhuleka kuNkulunkulu uqobo, nokuNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya ongcwele. Yabona kodwa ukuthi sibakhulu, sithwalwa izingelosi. Bakithi ukukholwa singakulahli ukukholwa. Kumnandi ukukholwa, yazi kumnandi. Thwalwe izithunywa zezulu, lithi izwi lenkosi uJesu unikezwe igama eliyifa kunelezi ngelosi. Liyifa leli gama ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Siphila ngale ekhaya lezwi, basinde ezifweni ekhaya lezwi, kuvuleka iminyango evalekile ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Awuleli gama leli lalotshwa kanye neBhayibheli, likhona emabhayibhelini ethu, kodwa libukeka lilisha. uJesu Kristu inkosi. Ingelosi zizosithwala zisisekhaya ezulwini, lisho njalo phela icilongo verse 4. Nazi izingelosi zokuphatha zikuyise kahle ekhaya ezulwini. Hayi, mina ngazi uma niyangizwa nibazalwane, asizugcina ngokuba zisigade kuphela ingelosi. Yakhumbula ukuthi sifundela iphizwa izolo, sifundela ethi uJesu ningabadeleli laba abancinyane, ngoba ingelosi zabo zibona njalo uyihlo sezulwini. Kodwa sigadiwe. Ingakho iHubo 34 lithi ingelosi kaNkulunkulu yamisa nxa zonke kwabamesabayo ibakhulule. Ubungazi ukuthi ugadiwe ke mntaka baba. Ngendlela efanayo, mayibonakala isifika ingelosi ezulwini, kuyabuzwa, hawu, usumshonisephi uMandla? Hawu, usumshonisephi uFikile? Hawu Nkosi, usengilahlile, sevele wadla izono, ngikwazi kumgade sesezonweni. Phelile umsebenzi wami, sengiyabuya ngize ekhaya. Yabona kodwa ukuthi ingelosi mayisibonakala ifika ivathazela, idabukile, ibuzwe, usuyiphoxile wena. Usuhambe walala nomfana, usuhambe walala nomuntu wesifazane, usuyiphoxile ingelosi. Yenze njani? Imibukele, shaya ihlombe, wenza ukungcola? Cha, ngeke. Izokushiya nje ihambe. Kodwa sizikhonzi ingelosi, zi-asayiniwe ngolumi lokutsheleka. They have been assigned. Zi-asayiniwe ukuthi zibe la eduze kwakho, zikugade, zikuthathe, zikugade kuphela, zoze ziyokufaka ezulwini. Mntaka baba, siyathanda ukuya ezulwini. And mase ziyosifaka ezulwini, zenza i-guard of honor. Guard of honor kuthiwa yini lokho? Zime ngapha nangapha, uhambe phakathi wena njengomnqobi. Zima ngapha nangapha, uhambe phakathi. Uwashilo lawa mazwi uJesu lapho kuJohane 1 verse 51. Noma siqale kuverse 50. Uthi uJesu koNathaniyeli sebabizile, ukholwa ngokuba ngithe kuwe ngakubona uphansi komkhiwane na? Uzokubona okukhulu kunalokho. Wathi kuye, ngiqinisile ngithi kini, niza kubona izulu livuliwe nezingelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla phezu kwendodana yomuntu. Izingelosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla phezu kwendodana yomuntu. Ayithi indodana yomuntu iyindlela neqiniso. Uzobe uhamba wena phezu kwendodana yomuntu iyindlela. Ingelosi zehle zenyuka ngapha nangapha, zona zenza i-guard of honor. Hayi, mina ngibona ngathi aningizwa. Hawu bakithi, uma efa umuntu ekuKristu, efa umuntu efele enkosini, athi uJehova Sebawothi uNkulunkulu Baba, kuyigugu. IHubo 116 verse 15, ukufa kwabangcwele bakhe.
Hayi uvela akhiphe ingelosi zakhe zokwenza iGod of honor usungena ezulwini. Enganolwile ukulokuhle, enganokufezela ukholo. Hayi ungena umashe siyomasha ezulwini. Yaze yamnandi indaba. Angase ukuthi angayeki manje. Simashe ezulwini. Singene ngamasango egolide. Ingelosi zimi ngapha nangapha zicula zidumise. Cabanga usungena zidumise. Usungena zidumise. Ngifuna ukukutshela ezulwini ayekho wesifazane wesilisa. Zidumise. Kungenani iqhawe elinqobile emhlabeni. Laze laluhle lolo suku. Wazolizondo usathane lolo suku ehlasela abazalwane bewa ngapha nangapha. Mntaka baba asiguqe sikhuleke. uNkulunkulu onomusa siyabonga. Udumo lungo lwakho ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo ukuthi ube nentambama enhle.